Ngikhetha inkosi enkulu esebutheleni bomaNazaretha. Ngiyakhuleka ezulwini esihlalweni senkosi uNyazi lezulu namakhosi ezwe lakithi nabagcotshwa ngegaba zabo nehamenti yonke ingcwele egameni lenkosi uNyazi lezulu. Amen. Nkosi yesabathala namhlanje na sayiphathela uphungula inkosi imbusise. Umthandazo wesabatha imini yesabatha mayibenhle kwabangcwele. Yisandulelo sehlabelelo somthandazo wesabatha. Ihlabelelo senkumbuzo esizukulwana senkumbuzo ukuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Nginu Jehova maNazaretani zizukulwane zinu bakhe basezulwini ithempeli lasemlandweni walolu suku namhlanje na. Amen. Emntwaneni bami nasebini bami engiyibo ngiyanxusa uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni ukuthi umsebenzi wakhe ungaphazamiseki. Ngizalwa indoda yaga nomfazi wayo kwesinye isikhathi amacala abo angangembatha ngcine umsebenzi kaNkulunkulu usawuphazamiseka. Ngicela lo umsaka ezulwini ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu maNazaretha uphatheke kahle. Ayibonge inkosi. Ngicela kubafowethu abangasekho, abafowethu omlomo ehopho umcondo yacasula, abafowethu omfene ziyavova engicabanga ukuthi noma bengalibonanga leli langa elihle lokubona uShembe kodwa ngoba sebengale kwethuna bayambona uNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Ngikhulekela obaba omnemzane kaba bomkhulu nombhayi kakhokho uhlule kakhulukhulwane mazezulu ukuthi ngiyacela ukuthi bangibambise lo msebenzi. Lo msebenzi mawuphambi kwakho uMaNazaretha uyajuluka noma ngabe usemthunzini. Ngicela nakwaba komalume kozondi konondaba. Ngicela kubona omalume osithi usino omaqhuzwana. Nakuyena babamkhulu uNkumbi ozalwa uGeorge ukhokho ozalwa ukhulukhulwana uMatawanga. Ngiyacela ukuthi nabo uNkulunkulu bangipha amandla ngoba siyathola lapha kule ndima isikuyo noma kuleli bandla ukuthi bakhona abantu abakhishwa la bekhishwe ngako ukukhuluma bethi bakhuluma okuyikho kanti sebekhuluma ngesikho. Ngicela ngesihlabelelo ungqongqoza ezulwini nginxuse kuNkulunkulu ukuthi emaqomeni akhe abe wakhiphile namhlanje ukuthi abantwana bakhe badle kuwo nama ngabele noma ngangabela noma unyazi. Hayi unyazi. Ayibonge inkosi. Bazowazi kunyazi obabujili bayawazi. Noma ukubhala phansi kwefana kodwa ke unyazi nonyazi izinto ezahlukene. Unyazi umbane wezulu lokhu uNkulunkulu wethu namhlanje. Unyazi esinye isitsha esakhiwa ngencema obuhlanganiswa nokhasi unyazi ke lo. Ayibonge inkosi. Ngicela ngehlabelelo sesithupha ngoba mangila umoya wami uyakhumbula eJudiya njengoba uNkulunkulu ebuthise khona nje. Ayibonge inkosi.
sakuna kuphakama phakama sakubona Judea Tia Sagubu Habuna Upaga Ama Sagubuna Habuna Ngelinye ilanga amaNazaretha ayingcwele sasikhona lapha emzini waseJudiya. Ngiyacabanga ukuthi ubaba uNgema wayekhona noNtuli. Sasihlelo udakeni lapha yanansi mphemba lensizwe eyisa kakhulu lapha emnyama. Intela nje kabi. Intela abanye abantu. Uthi mayekhuluma omnye ubaba uthi inyanga yezulu yayiseJudiya. So kufika
umuntu wesifazane uzokhala uthi baba ngendile kulomuze ngendele kuona izithombo ezinginikeza ithemba ukuthi ngelinye ilanga ngiyohlala kulo kazikabi khona abantwana. Ngiyacela uNkulunkulu ngiyezwa kuthiwa abantu uyabasiza. Ngicela nami ungikhumbula ngoba senginegama engibizwa ngalo emzini lenyumba. Bathi ihuka likaMahile la. Lambuka lo makoti. Lathi umntanami ngiyadabuka. Okhalweni lwakho akaze kubekwe ngisho eyodwa ingane. Awu kwabhlungu kulo makoti. Mase ethola inkulumo emenga lolo hlobo ezulwini. Usethi ke umthando wamaSamaria. Umthetheleli wezoni uthi kodwa thina boshembe sizakwenzela isu ezulwini ukuthi ingane ugcina uyitholile kodwa uyithola ibe yinye. Kwangasilona ke isu lokuqala leli ushembe athi uzokwenza isu kumuntu ongenabo abantwana. Nakubaba mkhulu kwenzeka. Usethi mntanami njengoba ukhalweni lwakho kungekho ngisho eyodwa ingane eyabekwa mhla udalwayo. Akabuzanga ukuthi unaye udadewenu omunye. Wathi nje hamba uyokhuluma nodadewenu enizalwa naye kubaba wakho nomama wakho. Ufike ucele ingane kuye noma yinye. Umtshela kusho mina. Ucele ingane ibe yinye uthi nje dadewethu ngiphuma ushembe ePleni bamaNazaretha inyanga yezulu ithi njengoba kade iseJudiya nje icela unginikeze ingane ibe yinye. Uthi ushembe emaswini esawanikeza udadewenu wezingane azazala lapha emzini lo dade wabo uganile kwesinye isibongo. Hayi ukuthi kaganile. Ganile kwesinye isibongo. Uthi emaswini masu samnikeza udadewenu abamahlanu azaphenduka azehla hlele abe mane. Ngoba leli linye uzabe selithathile walinikeza wena. Wafika kumuntu onomusa nonenhlanhla ongamzondo umuntu wakwabo. Hawu dadewethu phela lokho makungenza ukuthi ngawe nawe ngelinye ilanga ugone. Hayi dadewethu kulungile ithathe odingane lapha kimi. Wabonga lo. Abangesabuyela enkosini. Waqhubeka nje nomuzi lapha eganele khona kodwa akuphelanga isikhathi singanani wazisola wayizala ingane yayinye. Ayibonga inkosi. Isu likashambe kuphela lelo. Ayikho inyanga engakwenza lokho. Uyathanda uthanda yikho. Nobaba mkhulu wahamba yokweba ingane ezulwini. Efika umama naye ezocela abantwana wathi ukhalweni lwakhe abekho abantwana. Wathi kodwa mina shembe ngizohamba ngiyokuntshontshelwa ezulwini ingane eyodwa. Wasangana nje umuntu wabantu ukuthi uzantshontshe ezulwini ushembe ingane ngila emhlabeni kanjani. Nawe uzaba nako lokho. Wabe kodwa ke ubaba mkhulu esebeka umthetho wathi le ngane engizokunikeza yona uzungisize kuzaba yentombazane ungalokothi ugibele nawo phezulu kwentaba omhlangano ingaye emhlanganweni kaJanuary mawusephezulu kwentaba. Ingeza mawusela ngaphansi ebuhleni kodwa mawusephezulu ungayi nawo lengane. Owaphatha lamazwi lo mama ngempela wakhulela wayizala lengane yentombazane. Yakhula lengane ikhuliswa ngomthetho wesonto. Yakhula yahlosa amabele lengane yakhula wabona manje seyingena manje kodubhani. Hayi baqala bakhononda abanye omama. Hawe masibanibani. Uhlobo luni lengane yakho ngoba wayicela kusheme nje lengane uthi impela ngayicela kuye. Lengane ezinye ziyahamba ziyemhlanganweni yona kayiyi ingane enjani lena. Uyaphendula umama uthi hayi ubaba mkhulu wathi ngingaboze ngize nayo inhlangakazi lengane ngoba manje ngeza nayo iyobona kubo bese iyahamba.
bamzibe uphothule unyaka kuqalisa omunye igingqike leminyaka hayibo we mama ngeke phela lengane lena ayizuba nayo inkolo ke kuba bamkhulu naye wayekhuluma ukunye mayithi lengane ayingayi emhlanganweni izoqiniswa yini lengane enkolweni awaluza umama hayi wayithatha lengane yakhala naye ifuna ukuhamba nezinye awusabathi uyayitshela ubaba omkhulu wathi nomntanami uzungaye emntabeni yomhlangano hayi ingane yayizwa kahle ukuthi isizathu yini ubaba omkhulu uthi wangithatha entabeni ngiyobona ekhaya ngoba ekhayilana nje hayi wangangena nakuyona ingane lokho wayithatha lo mama waya nayo entabeni ingane yana ifika nje entabeni ikhwela phezulu kwentaba kubingelelwa intaba yaphathwa ikhanda yashonela khona lapho mase kuyobikwa ukuthi kunomntwana osedlulile emhlabeni ukuthi ubaba omkhulu ngoba ngasho nje ngathi lo mntwana abazangezi la alikho ke icala mayedlulile emhlabeni lo mntwana ubone kubo ngangathi ngimntshontshe la ngimntshontshe khona waqala phasi waswela umama kade senethemba nayithi hayi cha unengane ayithumayo ekhaya ngokudidiswa ke abantu abanye ensukeni inabo enkolweni kuyenzeka lokho siyadidisana maNazaretha kwesinye isikhathi sike sisho ngisithi hayi uShembo ezikhulumela ikhona nje into aphinda ekhuluma siseJudiya futhi ubaba uthi la kufike umshumayeli uthi baba ngizocela ethempeleni engikulo umkhokheli amukho ngizocela umkhokheli luthunyazi ngayibuka le ndoda uthi ngiqale ngayiziba le ndoda nganikelisa abanye abantu ayana sineke le ndoda ayaphinde yasho hayi baba ngizocela umkhokheli ayi uthi nami ngazingayinaka le ndoda awuzocela umkhokheli yebo hayi ngizocela umkhokheli baba uthi ayisethi hayi inkosi ikubusise hamba umbeke luthunyazi kanti lo mshumayeli uzocela umkhokheli nje ufunela indodakazi yakhe isikhundla sobukhokheli uthi ngithe ngizwa kwakhona abangihlebela bathi baba lo mkhokheli akade azocela umshumayeli othize kuwe hayi ukhona umkhokheli okhona ingane yakhe lafuna ukuthi igcotshwe ubumkhokheli phezulu komnye umkhokheli hawu hayi mbizene ezela hayi wabuthi baba kulungile hambani imtshele lento kade ethi uzoyicela la kayiyeka angaqhubeki nayo uthe maye sekuthola lokho lomshumayeli usethi hawu baba uthini manje wasekhuluma ulimi oluhlukene kabili usethi baba la kuleli bandla akafunakali umkhokheli ophuma emzini owodwa kunye nomshumayeli washo kanjalo babekhona abanye ababekhona wathi njobe indodakazi yalomshumayeli nayo idlala ekhaya ithe noma iyogana kodwa beyidlala ekhaya wathi phela lo mshumayeli usenza leli bandla kube ibandla elifana nebandla lakwabiyela washo kanje wathi kanti ngabe kabiyela la uzathi umfundisi wakho nokabiyela abavangeli bakhona bakabiyela wathi kakabiyela ngande ekhaya angazi ke bangcwele benkosi ngoba siye sibone kwenzeka kodwa unyazi kona lona lento lwayikhuza lwathi angiyifuni wathi umkhokheli akaqhamuke komnyumuzi umshumele aqhamuke komnyumuzi indaba zebandla nendaba zesonto zingagcini sezikhulunywa egcekeni lomzwendoda nasendaweni ezingafanele
angidluleke lapho. Ngiyangithanda ukuthi mangabe ngikhuluma ngoba abanye bafike sengikhona kuleli bandla kodwa abazi ngafika kanjani. Le ndaba ngoba kuyindaba ende ngizozama ukuthi ngiyiphule izihloko ngoba bengifisa ngokufisa kwami ukuthi mangabe ligamanxa elesibili bese ngibuyisela kubaba uMshumayeli. Wayesitshela kanjalo uMshumayeli ungema le eDalton wayetha kube njalo. Noma ngabe inkonzo boyizwa imnandi kanjani hlabahlose kanjani kodwa wayetshela ngisho umfundisi athi umfundisi ngo-2 unginikeze. Akabonga uNkulunkulu. Lapha ya ekhaya kwenzekile ngo-1997 kwase kugula umame intombi yakwaZondi engizalayo yafelwa imlenze yaphela nje imlenze kulo mama ongizalayo phula kwesinye isangoma sakagwala sathi umzwakini uyabangwa mfana ngabuza ngathi sibangwa nobani abakwaba naba ubanga ulumuzi wathi hayi mntanami semncane tshela uma wakho ukuthi lento yakhe noma lento yakhe ningayilungisa nge1000 laselikhuluka i1000 ngo97 kwakuyimanje impela ebhekile ngathatha lokukhuluma ngakubuyisela emuva kwaye ngithumile mangifika ngakwethula kunjengoba kunjalo ayisathi salikwazi hayi mntanami ngiyeke ngife indaba yenyanga ngiyiyeka phansi manje ngisazifuna ukuzibona inyanga. Hawu mama songaze ufe. Wathi hey mntanami ngazihamba noyihlo mina inyanga ningakabi khona. Kwazi kwabe niyazalwa ngazihamba nobaba wakhe inyanga kwazi kwabe uyahamba ubaba wakhe ngishiye enyangeni. Kwathi sengikhathele sengikhokhe kakhulu inyanga sithi izongisiza ngangisizi ngiyeke ngife. Yo washintsha ke manje lo muntu wahlala ke lapho kwase kuvela umuntu mumbe wathi hayi weMazondi uyolahlela la kulamatsha amhlophe ziyenzeka izinto lapha mhlawumbe uyosinda ayila ngaba khona ithemba kumame kodwa ngoba uyagula ikinto azoyenza. Bamthatha ngebhala bamsala lapha estation samabhasi emaxulwini esikoleni sasemaxulwini lapha eMastele 4 wagibela khona wehla lapha kwaMasikane estopini base bamthatha bamsa inhlala kahle ethempelini elaliphethe uThabethe ngaleso sikhathi. Emva kwaThabethe ke kwahlala uMshumayeli uhlophe wahlala uMshumayeli uhlophe emva kwahlophe kwahlala uMshumayeli uShozi khona uShozi manje okhona ngicabanga ukuthi baba uMshumayeli uyamazi uThabethe nohlophe bonke labo uyabazi. Hayi ke masayibika le ndaba yakho usalikwazi uthi hayi ke uMshumayeli ngiyagula imlenze yami ayisebenzi kodwa futhi ayibhlungu. Hayi wasembuza ke bamphenya ke imibuzo enzima kwafela iqiniso singalasi izingane. Mama wakwabani wena wachaza wagana kanjani la uganele khona wakhishwa kini? Yebo ngakhishwa ngani? Hayi ngangcanyiswa ngembuzi ngayizolo ngakhishwa ngenkomo sengihamba. Awu ngoba kwenzeka kahle nje pho yini umadida kulento yakho ngoba lento yakho nje ukuthi odokotela bawubona upoison owenza ukuthi kufe inyawo zakho lento isekukhulumeni emsamo lento lela ikhona.